Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, ngibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphisa i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then bese uyangena ngokushesha kwivideo uyayibuka. Zikwi-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lutrenda ngalolo suku. Ingane zakwethu lo esimbona-ke esithombeni, igama lakhe uNathaniel Mogehle, walaphaya endaweni-ke yaseSekonye eBohlokwa. Kuthiwa-ke le ndoda ibulele intombi yayo, igama lakhe uJulia Mohlale. Kuthiwa-ke impela-ke umgwaze amanxeba awu-14 wonke uze wamyeka ngobe esethule eseshonile. Igameko eyifana nalezi ngithi senzenzeke cishe isonto liphelile, usuku nosuku sizwa igameko eyifanayo. Abesilisa babulala-ke abantu abasuke bethandana nabo, of which abantu besifazane. Indaba-ke ezibuhlungu lezi-ke nezinyantisa igazi, neyishiya nje abantu-ke abaningi besifazane ibela-ke bedangele and futhi-ke benokwesaba. Like ivideo, usubscribe kwi-channel la kwi-Trend TV, sohlezi sikhona sikulethela-ke indaba eyitrendayo usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.